Sometimes uNkulunkulu akakuphi konke. Hey badoda, emva kokushibiliza ngitabalasa emjolweni, amadoda niyawazi amadoda engidlala left, right and center. Futhi akangidlala ngamahala nje, angidlala azashiya nobufakazi, ashiya abantwana. Ngikhulisa abantwana bami abawu2. Abana baba ngibabambe ngamazinyo. Ngisebenza kanzima ngiyatohoza. Kwazise phela nezincwadi zesikole angifundile bakwethu. Kube khona i-childhood friend yami enye esasikhula naye kumngani wami nje right. Usebenza kahle, usebenza kamasipala, ukahle nje empilweni, usebenza kahle nje ukahle. Ayi umngani wami abuye azohlala ekhaya kubo. Ikhaya lu next door wasekhaya. Mina ke bakithi ngazalelwe ekhaya nje ngaze ngagugela khona ngaphelela khona ekhaya. Angaze nje ngilithole empilweni yami ithuba lokuthi mhlambe ngeke ngihlale eflatini ngi-experience impilo yokuyihlalela, impilo yokuyiphilela ukuthi injani. Shokuthi umngani wami lo mangabe ubuya ngoba bashonile abazali bakhe, usezohlala emzini wakubo. Lo muzi lo bekade esithendile umuhle, kumuzi nje impela oseyintweni. Ayi umngani wami mangabe fika uyafica ngiyayitokozela bakithi anginamuntu empilweni yami. Yabona umngani wami ngama weekends ilezi yabona ezamabhoza. Yabo amabhoza omgido ngeweekend ukhipha icamp chair yakhe ahlale ku balcony ayidlele ugologo wakhe. Uyaphuza umngani wami uyabudlunya uyabshaya ayidlele ugologo wakhe ahlale nomuntu wakhe babhema usigarette. Kube mnandi nje bavula umculo wabo opholile. Uyayibona lethu ukuthi isemathandweni iyathandana nalomuntu wakhe. Yabona lo muntu wakhe mangabe umbuka nje uyabona ukuthi we bhatata akusiyo nje le type engajola nayo. Yabona ile type ezwa ngomfazi, yabo le type esasinokwenyana, le type nje elungile. Yabona oyibona noma ihamba ukuthi ihamba itshekisa ikhanda. Uyabona lo hlobo lelo oluhle lamadoda, yabona nje olingashayi ngishona nempukane, olingathi nxa ngishona kumuntu. Ngeke umuzwe kuthiwa uchithile leyo ndoda. Kokilo lo hlobo lendoda. Noma thole yahalela ukuchitha, lichitha ngenhliziyo noma lichitha ngokuthi libuke, mangabe libuka licabange ngathi liyabona libe namahloni libuye liyikhuze libuye endaweni yalo. Yabona umakhelwane indoda yakhe uyithuma njengengane ukuthi awungilandela ama-ayisi lapha eSpa, awugijime sekuyavalwa kubupha ungitholela ukuthi igijime indoda engazuthi kufelwe amathe phansi ibuye manje. Umngani wami ke lo useyangibuza ukuthi kahle wena Thobile awunayo umuntu mhlawumbe ohlekisana naye, awunawo yini umuntu empilweni yakho. Engimtshele ukuthi lalela la ngikhathele mina ngikhathele abantu amadoda ayafana, ayikho nje into azokwenzela yona empilweni ngaphandle kokuthi akunikeze ingane. So ngiright nginje ngikhulisela abantwana bami, ngumama oyikhulisela abantwana bakhe, angifune ndoda. Athi ukuthi wena Thobile uqoma abafana abarong, uqoma abafana abarong mangase uthole umuntu oright wesilisa onjengalo wami. Ngiyakutshela leyo nhlobo leyo akuvihla kaniphile esikoleni, yenza imisebenzi emihle, inemali, uthola ukuthi inamahloni nje, idinga umfazi okuzoba uyena indoda, imnikeze ama-instructions ukuthi le ekhaya siyahola, imali soyenza ukuthi siyenza ukuthi, ngisho nekhadi layo lihlala kuwena. Ngimbuze ukuthi mngani ngizoyithatha kuphi-ke mina leyo ndoda? Indoda engizoyithola kuphi-ke nje leyo? Ngizoyithatha phi? Icoshwaphi leyo ndoda esebenza kahle, eyisidumdumu, eyisithithibalana? Athi umngani khululeka, ukhona engimaziyo engizokuxhumanisa naye. Khululeka. Uyabona loyana umndeni wakhe umfisela ukuthi abe nonkosikazi, unkosikazi osedelile empilweni, osenabantwana, osefuna ukuhlala phansi, hayi unkosikazi osafuna ukuthi athathe imali yendoda ahambe ayoyidla emathaveni nasemaklabhini. Bafuna nje umuntu osekulungela ukuthi usefuna ukuba umfazi, ufuna ukwakha ikhaya nalendoda. Ake uQhimiroro umakhelwane wami kahle igama lakhe uqhakazile, but ke simdlalise sithi uQhimiroro. Sasimdlalisa nje sitayingane sithi uQhimiroro. Ake uQhimiroro udlula insukwana nje umakhelwane wami phela umngane wami lo athi yazi ukuthini Thomi, umndeni walomfana lo walomlisa lo ucela ukuhlangana nawe, ucela ukukubona. Ake ngempela bathi hayi umndeni uzofika la kwakho qala, and then shukuthi first date leyo, i-second date wena uzoya uzoya kubona kubo kalondoda.
Ake ngempela ngicela ukukutshela-ke uQhumroro ngempela qhamuke seyefika nalomndeni. Hayi nami endlini sengiklinile, ngiphekile, ngiwashile izitsha, ngatshela iy'ngane zami ukuthi zibehave. Zihlale emakamereni zingaphumi. Mangabe kuthiwa ziyabizwa ziphume zibe nenhlonipho, zihloniphe okutshengisa ukuthi le ndoda le ngeke zize ziyihluphe ngoba bathi le ndoda le isasinukwana. Ufike-ke umndeni wendoda utheleke. Ngicela ukukutshela ukuthi ngangize ngiyobahlangabeza emnyango. Ngenza sure ukuthi kumele babone ukuthi nje umuntu lo onothando, umuntu responsible. Ake mufika kumndeni kuyifikela abantu abaqaqekile njengenobhuti abahle, ama-giant amahle, abamnyama abahle nje obhuti idlakela zamadoda. Ngithi uyena muphike lana lokuthiwa unenkinga yokuthi uyabasaba abantu besifazane nje akakwazi nje ukukhulumisa umuntu wesifazane, akanabo ngisho nabangane empilweni yakhe ngoba uyasaba ukukhuluma nabantu. Umndeni-ke uliqale kudaba ungibuza imibuzo, ungixoxise, uzucele ngisho nokubona iy'ngane. Bangitshele-ke ukuthi hhayi lo muntu wesilisa lo esizomkhulumela asimphathanga namhlanje, besisafisa ukuthi siqale sikubone ukuthi umuntu onjani, sixoxe nawe sizwe ukuthi uthini, ungavumelana yini nokuthi uthandane nomuntu onesimo esikanje, ubhuti wethu, umuntu onomahloni, ofuna ukutshela nje yonke into, ofuna ukwenziswa yonke into. Kodwa uhlakaniphile, usebenza kahle emsebenzini wakho, umsebenzi uyawushaya, ukwi-top position. Kodwa-ke mhlawumpe into esingakutshela yona, singakutshela ukuthi mangabe kuwukuthi uthi awunankinga, besifuna ukuzwa from the horse's mouth. Maseke siyakuhlanganisa naye-ke ubhuti, ufike ekhaya sihlale nje umbone ubhuti wami, because lo bhuti akanazo iy'ngane. Noma wabe ukhona kuyasho ukuthi umntanami akanazo iy'ngane, sekumele aqale manje abe nabantwana, yabona. Sho ukuthi kahle kahle nje it's an arranged marriage. Ayi ngithi mina akunankinga, ngiyavumelana nenikushoyo, singahamba siyohlangana emzini wenu the following date. Simbone ubhuti, sihlale phansi njengomndeni sixoxe naye ubhuti, ngimbone naye angibone ukuthi angathanda nokushada nami. Ake umndeni uphume vele ujabulile, utshengisa ukuthi uyangithanda, uyangamkela, yabona, ujabulile nje umndeni. Ake i-weekend elandelayo ngiyakuphi-ke mina, ngiya kaMfana. Hayi ngithunyelwe futhi i-transport no-driver, uzongilanda u-driver la endlini, ungilanda ney'ngane zami, sihambe-ke siye kaMfana. Sifike simboneke bakithi umfana muhlenyana bandla ukuthi unamahloni, uvela nabheke phansi. Bathi nangu umakoti wakho, athi umakoti wami abheke phansi. Uyasaba ngisho nokuqondanisa amehlo. Ayi sininini umkhonyana akasekho edaningi, usehlele ekamereni. Kuthiwa angimlandele ngiye ekamereni lakhe umkhwenyana. Hayi mangabe ngifica ekamereni lamkhonyana kuklini, kuskuni, kuklini ngisho ney'cathulo zakhe zonke yihleli ngononina, zipholishiwe, amahembe angasika impukane, amachopho clean ayinwe kahle. Kuklini erumini lamkhwenyana. Ake ngifike-ke ekamereni ngiyi-introduce kena, abe namahloni impela. Ngicela ukukutshela ngisho nala ngizohlala khona wesisula isihlalo bakithi ekamereni, kodwa isihlalo singenalutho, kuvele kuklini kucwebezela. Kunuka kamnandi ngisho nokunuka kamnandi erumini lakhe. Ake ngimbona umkhonyana, sebengitshenile-ke nokuthi usebenza kahle, uready ukuthenga umuzi, unemoto, umndeni omkhethelile imoto, kodwa nje ukahle empilweni, just that sebemfunela umakoti ukuba yena umakoti ozomsiza empilweni. Kodwa abafuni umakoti oyiqola, abafuni ingane ezodlala ngomfowabo, bafuna umuntu nje osekhahlamezekile empilweni, osephelele umhlaba nje, osethi hayi mina sengamshada lo. Umndeni-ke uthi yo thina asisafuna ukwesta isikhathi, sicela ukuthi ngesonto elizayo u-arrange omalume bakho ukuthi babe khona sizolobola. Ake ngempela bafethu ngihlanganise komalume, because mina bengingasenabo abazali, ngihlanganise omalume bafike-ke futhi umndeni wakamkhonyana, bafike ekhaya bezolobola, bafike bakhipha amalobolo, balobole kahle futhi. Emva kokulobola kuthiwe asambeni siyobhala. Ayisibhale futhi the following weekend, sihambe siyobhala, kube nesidlonyana, isidlo somndeni, kudliwe, sesiwumakoti nomkhwenyana. Hhayi-ke ngicela ukunitshela ukuthi mina-ke nomuntu wami kwakusibutubutu igama lakhe. However, wayesibutubutu esemncane, wakhula ebizwa ngosibutubutu. Masemdala bengasasisi isibutubutu. Ake mina nosibutubutu-ke sihambe siyothenga umuzi wethu, sithenge a new house,
sirentise laphaya, sirentise ngomuzi wasekhaya, sithenge new house, sihlale noSibutubutu. Bafethu uSibutubutu mangabe nje eholile uyangifakela iallowance yokuthi ngumfazi, afake igrocery, imali yegrocery. In fact sihamba sobabili siyothenga igrocery. Endlini uSibutubutu uyalekelela bafethu, uyaklina, uyakorobha, uwasha izinto, uwashela izingane, wenza yonke into uSibutubutu endlini. Hey, umuntu ozobusiseka, ngazi noma ngizosuthola umunyeni, noma ngizosuthole i-provider, noma ngizosuthole ini. So mina ngangirespecta, ngimbonga uNkulunkulu ukuthi impilo yami angisasokoli, sengiyi-housewife, ngidla imali kaSibutubutu. Ngangi-appreciate lonto empilweni yami, ngangingafuni ukuthi uSibutubutu ngimxhaphaze, ngangimtreatisa okwendoda, ngimlethela ukudla ngetray. Umbone noma enamahloni, umbone noma thi ubheka phansi, abhale phansi ngonyawo, umbone kodwa ukuthi uyasmile uSibutubutu, usmayiliswe injabulo ukuthi uyaqala ukuthola uthando olukanje. Umuntu umuhlala naye-ke endlini ugcina usumthanda eseyimember of the family, especially lo muntu lo okukhokhelayo, umuntu okunikeza imali. Indlela engangi-appreciate ngayo, ngangim-appreciate uSibutubutu. Ngisho noma thiwa kokhisimuzi sohamba siyodla ukhisimuzi kubo, kubonakala ukuthi indoda enomfazi enakekelekile uSibutubutu. Ngisho noma ngathiwa mhlawumbe ngi-invitile umndeni wakubo ukuthi asibe nedina ekhaya, kubonakala ukuthi uSibutubutu uhlonishiwe, unikezwa ngetray. Bambona nje futhi ukuthi hayi cha, le ndoda le ijabulile, ihloniphekile, inikezwa lonke uthando. Kodwa indaba B1 ibiyodwa inkinga ebesinayo noSibutubutu endlini. uSibutubutu inkonzo yekamero ubekangayingeni. uSibutubutu ngisho noma thiwa ngiyambamba, ngiyamdonsa, ngimyisa ekamereni, uSibutubutu ubevela navuke ahambe ayolala esofeni. Ngaze nga-accepta nje ukuthi okay mina noSibutubutu sho ukuthi la endlini asenzani lutho. Ngaze ngathenga ukuthi ekamereni lethu kube nemibhede emibili. Ayi bafethu, ngiyanitshela ukuthi ngaleli langa leli ebengiseyikhathini zokuthi ngingamitha, bekufana nokuthi ngimbamba ngenkani uSibutubutu, because ekhaya kuba bathi kumele ngibe nabantwana baSibutubutu. Bengimbamba uSibutubutu, ngimbambe ngiyothi intshononono ingane kumina, iphume nje futhi ihlale eswini ingane kaSibutubutu. Ake bafethu, inkinga ngokuhamba kwesikhathi. Phela nami ngumuntu wesifazane, nginemizwa, nginezidingo zomzimba wami. Umzimba uyadinga nje ukuthi ngibe nomuntu wesilisa enginaye empilweni. Niyambona lo enginaye uvela nabe namahloni abhekele, ngisho noma thiwa ngiphuma kogqoka, kogeza ngigqokile uvela nabhekele or ayimboze. Unamahloni, ufana nje nokuthi umuntu ongekho empilweni. Ukhona nje ngekhadi or ukhona nje ngemali le anginikeza yona. Ake bafethu, kwahamba ayi ngahluleka. Phela ngumuntu wesifazane oqale ezweni yabo before ngishade. Ngahluleka ke manje. Ngagcine sengithole isoka, yabona. Ngagcine sengithole isoka, lesoka liyazi ukuthi ngishadile. Sibonana ngezikhathi ezithizeni, yabona. Sibonana ngezikhathi ezithizeni. Futhi nalesoka leli alinandaba, alinayo inkinga yokuthi ngishadile, alihlangene, lize ngaloko elize ngako, nami futhi ngize ngaloko engize ngako. Siqhubeke siyathandana lelisoka nomuntu wami uSibutubutu ukhona endlini. Ayi lelisoka leli ngokuqhubeka kwesikhathi yabona kusamnandi bafethu, sisahamba siyohlangana emahhotela, sigqoka ama-lingerie. Yabona nje kumnandi, kumnandi nje ngibuyele ekhaya ngathi akaze kwenzekale lutho, ngihambe ngiyolala ekamereni embhedeni wami noSibutubutu lele embhedeni wakhe. Ayi ngokuhamba kwesikhathi lesoka liqale manje lithi lifuna ukungikhipha ama-vacation, yabona. Ayi ngingabi nankinga, ngenza i-excuse nami kuSibutubutu ukuthi hayi khona ikhozi engiyishaya encane emunyeni wami kanjani, ngithatha izingane ngiyise kugogo. Kanti mina ngiyazi ukuthi ngihambe i-vacation nobani, nalelisoka uNhlaka igama lesoka. Ngihambe noNhlaka bafethu ukuya kwi-vacation. uNhlaka usiyaqala manje useba ne-interest kumina, yabo usedevelopa i-interest, ufuna ukwazi more ngami, yabona, ufuna ukwazi more ngami ukuthi ngithandani, ngenza ini, usenokungithumela ama-flower uNhlaka.
Hayibo Nhlaka sukhohliswa nokumfazi womuntu mina. Uyabona uNhlaka unama-interest amaningi yabo sekunezinto engiyitholayo engiyithengele uNhlaka athi lesi S sakho is niyazi is SLIMA angisoze mina ngalikhipha igama elikhulu kangako ngalo wami umlilo ngalo wami umlomo niyazi lesi SLIMA sakho sizobona ngani ukuthi ngikuthumele lezi zinto wena ubobeka lapha usuthenge esitolo. Usenokungithumela ama-chocolate, usenokungithengela iy'mpahla uNhlaka, angithengele iphenti elisha. Abuke uSibutubute engathi ngigqoke iphenti elisha, alunguze kancane engubeni aphakamisa ingubo kancane alunguze ngekhanda athi abone ukuthi hayi khona umehluko khona. uSibutubute bengigqoke into entsha ubekabona ukuthi khona into entsha kusho ukuthi akadalelwanga ukuthi angasho ukuthi iyayinhle ingubo yakho vela nabe namahloni kodwa abuke umbone sekekelisa ikhanda mangabe buka. Ayike uNhlakana aqaleke manje uNhlakana athi ucela ukuhlangana nami nezingane zami einganeni zami sizothi nje sabangani. Ayi ngingayiboni ke mina inkinga yabona ayi ingane zihlangane noNhlakana zifike zimthanda ingane uNhlaka uqaqekile akafani noSibutubute yabo lo baba osendlini uyathandeka uNhlaka right yabona uyaxoxa kubuza nokuthi ufunda ugrade bani wenzani esikoleni what are your interest right nje uNhlaka exciting une vibe zimthanda uNhlaka zithi ma engabe washada noNhlaka wena ayi ubaba uSibutubute. Hayibo ngithiwe ingane zami umngani wami lo niyazazi ke ingane zanamhlanje ukuthi ise kanjani zibona ngale zokleva ingane zanamhlanje. Ngisoleka ukuthi kahle kahle ngahlanganiselani izingane zami neshende lami because uyayibona manje inkinga ekhona izingane seziyafosta zicela ukukhuluma noNhlaka efonini noNhlaka uyafona athi ucela ukukhuluma nezingane sebeyazwana kakhulu into ngokwazi ukuthi uyinqamule sebe close izingane noNhlaka sekuze kube nama play dates athi uNhlaka sambe nje siyodlala nezingane epark. Mina ngisaloku ngiphikile nje ngiphika ngithi angijoli noNhlaka umngani ukhazini kanjani isihlobo sami sakagogo wakudala sakhula naye safunda naye uNhlaka nje it's an old friend kodwa izingane zithi kulungile mase yamthanda umngani wakho zinqambela mangayibona usikwenzakalani izingane zami. uNhlaka ke aqaleke manje athi kumina yena usefuna ngithandane naye yedwa. Uqonda ukuthi Nhlaka masuthi ufuna ngithandane nawe wedwa because uyazi ukuthi mina ngishadile. Uqonda ukuthini mangabe kuukuthi ufuna mina ngithandane nawe wedwa. Uqonda ukuthini Nhlaka? Athi uNhlaka mina ngifuna ukuthi uthandane nami wedwa angisafuni ukuthi ube nalomjida wakho ambize ngesidimdim. Angisafuna ube nalesidimdim sakho. Ngifuna uthandane nami ngedwa. Ngishadile nalesidimdim oshoyo athi uNhlaka ngiyezwa kodwa mina ngiyakuthanda. Ngithi Nhlaka uyazi ukuthini asiyekeni yonke lento limi. Athi uNhlaka angizwanga Thobile wangiyeka wena nga-investa ama-feelings ami ebudlelwaneni bami nawe. Manje uzongitshela ukuthini ukuthi asihlukane. Ngiyakuthanda Thobile ngi-investile la. Kade ngihamba ama-vacation wawuvumelani ngihamba ama-vacation nawe ngahlangana nezingane zakho ubuvumelani ngihlangane nezingane zakho ubungivezelelani umzimba wakho mangabe uzazi ukuthi ushadile. Sengisemathandweni mina ngiyakuthanda wena uzongitshela izitori zokuthi ngiyokushisa isidimdim sakho wena ungowami ngiyakuthanda ngiyakufuna empilweni yami ngithi ibambe lapho ke ibambe lapho Nhlaka. Kuphelile phakathi kwami nawe sihlukene le ndoda loyibiza ukuthi isidimdim indoda yami le indoda engishadile indoda engiphakelayo indoda eyondla izingane zami indoda yanga accepta ingasekho indoda engifunayo amadoda engihlukumezile angishiya nezingane accepta. Uzongiphumela ke empilweni yami uzongiphumela kweyami impilo Nhlaka. Ngasho ngashingila ngamshiya lapho uNhlaka emi kanjalo. Ngimshiya uNhlaka kanjalo uyangifonela uNhlaka angisabamba ama-calls akhe angifonela uNhlaka ngwazibile ama-calls azafone noma sekubuya uSibutubute emsebenzini efona kakhulu ama-calls elandelana umbona uSibutubute ehlisa ingubo evela ngekhanda athi angena amanzi endlini. Hayibo ngicela ukukutshela uSibutubute uslow mangabe ekhuluma athi angena amanzi endlini asho loke lunguze buka ifoni yami ukuthi kuyafona. Hayibo ngiqale ngithuke ngoba phela mina bengingazi ukuthi uSibutubute unolako nje unenkinga kanje.
ngimtshela ukuthi yazi le nkampani lena iyangifonela ngazi ifuna uku-advertise ini Home Choice, yazi Home Choice unesicefe. Ngiyiblock inamba yanhlaka. Ngiyiblock inamba yanhlaka, zame ngenye inamba yakhe ngiyiblock kwayiyona leyo. Ifoni yami ngiyifake kulo, ngicime umsindo ukuthi ingangeni. Uyayazi-ke ifoni mangabe kuloku kungena amanamba ongawazi, amanamba ey'namba ey'hlukahlukene, whether inamba uyibeke ku-0 umsindo kodwa izokhanya. Uloku ubona usibutubutu mangabe ikhanya ephakamisa ikhanda nje. Athi angena amanzi endlini. Ngigcine sengicime kwafoni leyo. Ngacima kwafoni. Ake the following day usibutubutu mangabe efika emsebenzini. Imphathe kabuhlungu lento le eyenzekile. Imphathe kabuhlungu into le eyenzakalile endlini kodwa ukuthi akakwazi ukuxoxa, akakwazi ukukhuluma. Usibutubutu bengakwazi ngisho nokusebenza, bekasedi kakhulu because usibutubutu uyaqala ukuba semathandweni empilweni yakhe ngokuba semathandweni nami. Amabhosi kaSibutubutu aze amcele ukuthi bacela ukuthi akhulume ukuthi kwenzakalani, yini inkinga, kwenzakalani, akakwazi ukusebenza, uyagula, kwenzakalani, yini into errong. Ngicela ukunitshela ke on the other hand endlini angisho ngimblockile phela unhlaka avelane angqongqoze endlini, angene unhlaka endlini. Izingane sesikoleni usibutubutu semsebenzini, vele usibutubutu oyibuyela ntambama, ubuya ntambama ngabo 5. Izingane sesikoleni, izingane ibuya ngabo 3. Kusemini manje o 11 or quarter to 11. Afika unhlakana asho ukuthi hey lalela Thobile, angikwazi mina ukuphila ngaphandle kwakho. Ngiyaxolisa indlela engikhulume ngayo izolo ukuthi yeka umuntu wakho. Ngiyaxolisa ukukhuluma kambi ngohusband wakho. Ngicela sikhulume kahle Thobile. Ngicela sikhulume njengabantu abadala. Angikwazi ukuhlala ngaphandle kwakho Thobile. Ngiyakuthanda. Ngicela silungise. Ngizokwamukela nalobuhlungu lobo ngiphilisa ngaphansi kwabo ukuthi ngazi ukuthi unomuntu, ngizokwamukela Thobile kuze kufike kuwena ukuthi usuyamshiya umuntu wakho uza kumina ngokusemthethweni. Ngiyakuthanda Thobile futhi nawe ngiyazi ukuthi uyangithanda. Ake angincenge unhlaka. Ngize ngigcine sengithambisile umoya ngimuzwa kunhlaka. Athi unhlaka naku kutshengisa ukuthi siyavumelana ungicabuza kancane. Ngithi mina ngikucabuza kanjani manje emzini wendoda yami? Athi hawu kahle wena, it's not like ukuthi nomakhelwane abazofika la awazani nobomakhelwane abahlala la esilungwini. Indoda yakhe izozibuya ngo5 emsebenzini, izingane izobuya ngo3 futhi wena uzoyilanda esikoleni. So usabana sicabuzane kancane. Nami unhlaka ngimthanda vele ngivume ngimcabuze. Ngimcabuza unhlakana, hayibo umcabuzo wethu udlulelwe bakethu, uye emcabuzweni omkhulu. Yawazi umcabuzo omkhulu kudlulele izinto emoshakala. Kanti le emsebenzini usibutubutu abelungu ugcine eshilo wathi hayi inkinga yasendlini. Bathi abelungu hayi goduka hambe ekhaya Sibutubutu uyolungisa inkinga yasendlini nomama wakwakho. Abuye usibutubutu ufica nje unhlaka ubhizi uphezulu kwami senza inkonzo yekamero. Ngicela ukukutshela ukuthi ulo usibutubutu wavelane wathatha, angazi wathatha ini insimbi noma yini la ithatha, wafike waqulela kunhlaka ekhanda, wamqulela ekhanda, waphinde lapho wamdonsa ngeingubo zakhe, waphinde wamshanga phambili, wamshanga ngemuva, wamshanga phambili. Kwacaca ukuthi hayi indoda iyopha manje, uyaphuma umphefumulo, umuntu uyopha kakhulu. Ngithi hayi bo Sibutubutu ungambulali, wenzani Sibutubutu? Angazi wethi uyothatha ini Sibutubutu esayothatha something else azoshaya ngayo unhlaka wathatha ivasi ngemuva wayiqulela ekhanda laSibutubutu. Usibutubutu phansi wathatha le nduku eyinsimbi uSibutubutu angishaye ngaye wayiphulela nakuyena futhi wayiphulela kuSibutubutu unhlaka eshaya uSibutubutu naye ekhanda. Hayibona uSibutubutu nawe useyopha, usewile phansi, usigazi selagobho zake manje. Kodwa Nkosi yami ngifike kanjani enyakanyakeni enje? Cela ukukutshela sekuwumina manje ngibiza ama-ambulance ini. Cela ukukutshela ukuthi ama-ambulance afika sebethulile, sebecimile uSibutubutu kanye naye unhlaka. Ihlazo kumina ngingazi ukuthi ngizowubuka kanjani umndeni kaSibutubutu. Kodwa ke kwacula amagugu. Umndeni kaSibutubutu awukwazanga ngisho nokungikhulumisa. Wawuthi besibeke amathemba amakhulu kuwena. Sithi wena uzokwakhisa ingane yethu umndeni, kodwa wena ibulawiso wena wayibulalisa
ingane yasekhaya. Abazali bathi wambulalisa umntanami, asinawo amazwi esingawasho kuwena, akukho esingakusho kuwena, uNkulunkulu uyodila nawe. Ngikhohlwa kanjani-ke family ukuthi nginikhumbuze ngemuvi yethu ezophuma ngoDisemba, imuvi yethu yakhisimusi. Hayi bo mndeni, thengani ma-A, izobe ishisa bhe. Imuvi yethu ibizwa ngokuthiwa Christmas Intruders with the Zulu Sisters. iwu-R50 nje kuphela. Okumele ukwenza ukuthi udeposite u-R50 wakho kwi-account wethu, usichase nje umndeni wasebhazese, utshengise ukuthi wow, uyayithanda ibhazese, uyafisa ukuthi iqhubeke futhi iye phambili. Usebenzise inamba yakho ye-WhatsApp as a reference. Siyabonga-ke mndeni, nisazosixhasa, nisazokwenza njalo. Iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo because siphela kanjena-ke le story, siphela on a high note. Iyobonana-ke kwi-comment section. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms BuzzSA. Niphinde futhi nihambe niyona our TikTok account, our Instagram, as well as our YouTube channel, as well as our Facebook page. Siyanithanda kakhulu, nibe nosuku olumnandi.